akafuna ukuphumelela la. Ukhona ozaziyo ufunani la? Engathi mangimbuza asho athi ngifuna ukuthi. Uyaphuthi. Sondela ngifuna ukuzwa ukuthi wena ufunani ukuthi wami. Ngifisa khona imali yami yasemsebenzini, ukuthi ngithole nomsebenzi omuhle. Uthi ufunani? Uphume imali yami yasemsebenzini, i-provident fund. Imali yasemsebenzini omuhle. Uwathengile amakhandlela akho. Amakhandlela akho. Eish. Ukhona ufuna ukukusizakala. Ufuna uthi ngiready. Asenzeni kanje. Cela ngithole ikhandlela eliyelo nelimhlophe. Njengalo mama, sondela mama. Hamba uthola amakhandlela akho manje. Mina ngizolapha ngiyalapha manje. Ngizolapha umuntu othi bamba amakhandlela akho uma ungawathengile, phuma uwathenga ngokusheshsha. Ikhandlela eliyelo nelimhlophe ngizosebenza manje. Ikhandlela eliyelo nelimhlophe umenthi isima unawe eduze. Khona into esizoyenza manje umthandazo serious kakhulu. Thola ikhandlela lapha eliyelo nelimhlophe uzongilela. Mama ufuna ngikwenze le imoto nomuzi lo sengiqalile kuphela. iba kanjani? By the way, ake nginixoxele. Umhla ka-4 ngifuna lento lo mama athe uyayifuna okunye kwabo akuthole. Ngomhla ka-4 uyayazi inkonzo yami engizobe nginayo mama ngomhla ka-4 ezobe iseThekwini. Ngizoyenza sure ukuthi ngomhla ka-4 ngizothumela ibhasi la lizolayisha abantu mahala la. Wonke umuntu la uzobe egqoke okumhlophe. Sibheke kuphi? eThekwini, kuphi? eAlbert Park. Nizwela ngithi ngifuna lo mama, angithi niyamazi wala endaweni. Niyamazi lo mama? Owala endaweni. Ngifuna thula ubufakazi bokuthi izinto zenzeka. Namhlanje ake ngikuxoxele indaba encane. Maybe uhlala ubona umngane wakho ethi uKhehlelezi wangisiza. Ngifuna kusizakala umuntu wangakini. Niyangizwa ngithini? Uthi umoya oyingcwele mama. Sengikhuluma nawe. Uthi umoya oyingcwele kimi manje. Asihambe siyofika ekhaya la ohlala khona. Yebo. Uhlala nobani? Ngihlala nomndeni wami, umyeni wami. Lalela ngelinye ilanga mawuza la ungiphathele ubisi lenkomo. Clover, uyangizwa ngithini? Yebo. Ngoba mawumile lapha uphethe amakhandlela akho. Yebo. Kunento ethi mawuyolanda umuthi ngosonke isikhathi ifike ikhamele izinto zakho. Yebo. Isilwane leso. Uma ngikhuluma nawe njengamanje endlini kunabantu abangathandisisi Yebo, ukuphila nawe. Angazi ubani lo wayikhonzile owashona. Yebo. Uthe makashona kwashintsha izinto ekhaya. Yebo, bamezala wami. Kunemali okumele ngabe iyaphuma. Le mali ayifuni ukuphuma izinto zibophile. At the same time igama eliphakanyiswa kakhulu kuwena elokuthakatha. Yebo. Angazi uthakathe bani ekhaya. Kodwa kunaleli cala olokulitheswa wena. Yebo. Kuthiwa umthakatho wasuka kubo ezothakatha abantu. Yebo. Kanti wena wawuhlala Bengihlala phela. sengisho ukuthi wawuhlala kuphi ngoba kuthiwa kunala wasuka khona ngoba uyathakatha ubulala abantu ubulala abantu ekhaya uqeda abantu. Emgababa seza. That is why ngithi kuthiwa wasuka la wasuka khona uzoqeda abantu. Ubani Thobile wakadlamini we sondela la. My father, prophesy. Lalela uyamazi lo mama awumazi mama lalela uyamazi lo Angimazi. lalela inkinga yakho cishe ihambisane neyakho lo sisi lo kune stroke wena sisi okwakumele sikubambe sakushaya Angishilo ngathi uyeza. Ayi, uthi umoya ingcwele kimi ngibona 1975 uyangizwa ngithi
ngomhla ka-1 January makuthiwa happy new year kodwa at the same time kuthiwa ngithi happy birthday ngisuke ngisho bani ukuthi happy birthday angizwa Usho mina baba. wena wazalwa ngalelo Ayi, you are too much. Ayi, Maya isela kimi wena mama kunento ebuhlungu esenhlizweni yakho into ebuhlungu kunomuntu wakushanga empama kuhleli phansi kwenziwa inhlambuluko emndenini wakushaya ngempama ethi wena wabulala ingane yakho angazi mina mama noma kunomuntu wake wakwenza ikhanda wamkweleta imali uthi uzomnika wagcina ekuhlambalaza ebantwini lo muntu efuna imali yakhe Kwakumngani wami. lalela igama lakhe Nkosi yami Jesus uthini kimi nolwazi wayinetafula esaluni enetafula la lungisa khona abantu amakhanda yazi ngizokuthuka ekuthukela imali encane 120 rand ayikuthukela wona wagcina udecide ukuthi okunganani qaqa lento yakho ngoba nakho lapho kunekama elathathwa lagcina liswa emntwini wakamthembo inyanga lo muntu ukuthi akalisebenze ngoba kumanje uyagula wena kunekhanda elingapholi elikuphathayo ngaso sonke isikhathi since lolo suku izinto zakho ayiphindanga zalunga angishilo ngathi sanibonani Umlazi sanibonani Umlazi sanibonani Umlazi niyaphila Umlazi lo sisi uyosizakala ke lisunyo elinye ilanga uyosizakala kodwa masomsiza lo sisi kuyofuna sithola isalukazi esidala angazi uphuma wakho angizwa Ekhaya. uyazi ukuthi ula Yebo. Jesus yazi wena sisi kuyofanele ungitholele amanzi omfula isiziba unemoya yabantu abadala lento noma ungazi uyibalekele kodwa vele egcineni uzogcina ungenile uthwasa ngoba kumanje kunalento ekuhlupha ebusuku mawulele ulokhu uboniswa amabhayeza ngoma uyayibuza ukuthi lento indaba ngiloko ngiboniswa lento njalo mangilele ebusuku kwesinye isikhathi uphupha umfula kunenyoka ungajwayele ukudlalela emfuleni kunenyoka ezovela iphuma ukuthatha ngibona uyothwasa phansi emanzini ngoba kunalogogo ufuna ukuthi usithathe lesikhwama ngoba isikhathi esiningi uxabana nabantu basekhaya ungafuna ukukhuluma nabo ufuna ukuyihlalela wedwa that is why ngisho nomuntu othandana naye uyogcina engaku-understand ukuthi umuntu onjani lento izokuvalela ama-relationship akho uyangizwa sisi wami wena bhuti wami lokho okufuna uzokuthola uyangizwa ngithini Yebo. okufuna uzokuthola kodwa ngelinye ilanga uzama ukwehlisa iketi uyangizwa ngithini ngiyakubona ukuthi hayi uyayithanda iketi kodwa impilo yamadoda ke leyo ngeke size sivale ngoba nami ngiyayithanda nayo that is why nginabafazi abathathu uthi uma engcele bhuti mangikukhulekisa la ngabe ngakutholela into engathi isiwasho bese ngikubizele eZayoni ekhaya kina ngazi ukuthi ubani wayisayoni ngoba kunengilozi yaseZayoni evuka inembathe phakathi ekhaya uma wakho lalela yazi lo mama ngimbona uyathandaza kakhulu uyathandaza njengomuntu engathi bekufanele ukuthi ngabe ekhaya kunesigodlo uyangizwa ngithini Yebo. noma ngithi ngesilungu i-altar la eniguqa khona noma la aguqa khona mayizonilungisela into zenu aqala aguqe lapha yazi ngimbona lo muntu ekhala inyembezi mayikhala inyembezi bamhlukumezile kakhulu entweni ngathi isemendweni njengomuntu ngathi kumanje wena ngoba izinto zingakulungela ingoba uma wakho inhliziyo yakhe ibhlungu kunabantu okumele ahlale nabo phansi kube sengathi uthi xolisani bafowethu kwakungafanele ngabe nikhuluma nami kanjeni angazi khuluma nami ngiso Wa divorce. wa divorce Yeah. divorce ayiphelanga kahle Yebo. yazi ngibona tanakho ephithanela ikhanda sondela mama sondela nangu uNkulunkulu ekhuluma
khona umuntu ozophithanela ekhanda uzogula ngekhanda khona umuntu ozogula ngekhanda uyangizwa ukuthi ngithini izohamba ingqondo yakhe abantwana bakho bakho umfana angizwa ngibona number 1 first born second born third born baphila abantwana bobathathu Yebo. bawu-3 Bawu-3 yebo. lalela-ke yazi masiloku silandela la ngomoya oyingcwele uthi umoya oyingcwele ngifuna unumber 2 uphi number 2 Number 2 umfana ukhona. nakho-ke yazi uma ngehlala ngidilika ngibona egula ngomqondo angimazi ukuthi ungakanani kodwa ngibona kunento eyithathayo engathi uyayifihla kuwe angafuni ukuthi wena uyazi uyangizwa ngithini Yebo. angazini leyo Imali. hey yazi madoda yazi ngibone kwenza ugogo uthi mawumbuza uthi ngibuke emehlweni Yebo. yazi ngazi umthethisa uthi ungabe uqamba amango semncane kangaka Yebo. futhi ungayenzi lento ngoba la ekhaya akekho umuntu wakwantshontsha Yebo. uyangizwa ngithini Kunjalo. kodwa ngimbone kwenza ungcono ngoba lento uyenza kuwe uzoyenza endaweni wrong ebese ntshontshela abantu angafanele bantshontshele agule ngekhanda right now lo muntu engikhuluma ngaye akekho right uyagula uyangizwa ngithini Yebo. number 2 Number 2 yes. uyagula uyangizwa ngithini mama ngikubona umama umthandazo Yebo. khuleka kakhulu bantwana bami asiguqeni isithandaze uma izinto zesisixakile Yebo. kodwa uma uguqa uthandaza njengamanje ngikubona uphelelwa amandla noma uguqa uthandaza ngibona kuphela amagama gcina kwesinye isikhathi ulala uguqile ngendlela esuhlupheke ngakhona Ya, sengihluphe kakhulu. mama kunomuntu okwakumele akufraud imali kunemali okwakufanele uyidliwe wena ethi uyakusiza lo muntu imali yakho igcina idliwa uyangizwa ukuthi ngithini Yebo. ziningi imali zakho zibantu Ya kunjalo. owawuthi uyabasiza kodwa makumele babuyise back abayibuyise Sayibuyisa. kumanje angazi mina uhlalaphi Ngihlala kwayila ohlala khona kunokukhuluma okukhulu okuthinta la ohlala khona Yebo. angazi wena mawuthi umuzi wami kunabantu abangafika bakubangise bathi no man nathi man kunabanye abantu uyangizwa ngithini Ya kunjalo. yazi manje mama ngizwe ukuthi ngelinye ilanga ngiyafisa ukudlala ilotho ngiwine bese ngiyasuka la manje lalela manje masingaye esikhwameni sakho kunento singafike siyikhiphe ngithi ziwu5 ziwu7 lezi inamba oyibhalela angizwa ziwu5 isikhona Yebo. ngizwe ukuthi wena ukhehlelezi maye ngangisiza Hawu kodwa uNkulunkulu wami. maye ngangisiza noma ngibambe ezintathu Yebo. igama olisho kanjalo izolo beku 25 past 8 ebusuku Ngisho njalo. ucocela omunye umama lalela mama sondela mama mngani wakhe sondela la mngani wakho sondela mngani wakhe ohamba nalo mama Let's phone yakho yes my Lord yes Jesus yes Lord yes Lord yes Lord yes Lord yes Lord yes uma kukuhle enkosini lo mama khona into ezoyenzeka ajabule but inkinga ukuthi mayenzeka lento izoyenzeka ebuka iTV uzobe yedwa ebese yawa quleka maye wequleka uzowa equleke ephethe ithikithi kunabantu abazofika balintshontshe ngalesikhathi mayiphaphama
Itikiti lakho lobe lingasekho. Uzobamba 4 numbers. 4 uzobamba. Ngiyabonga baba. Ngiyabonga. uNkulunkulu ukukhala kwakuzwile kodwa ukuzwe kuwe. Ukusinda kalomama kukuwe, ulele kuwe. Kanjani na? Hey Jesus. Nangu uNkulunkulu ekhuluma enye into. Mama ngicela ukubuza. Emakhehleni akini. Ubani wayekade ekhole eNazaretha? Khona umkhulu kha Angizwa. Lalela ke. Nkambule seSwatini noma iKuru Khambule. Ikuphi lapho? hayi asithi ukhambula. Khambule. Ikuphi seSwatini? Ya uma umkhulu basuke eSwazini kodwa Lalela ngixoxele. Bathi beqala besuka babekakhe ePhongola. Uyangizwa ngithini? yebo Basuka babuya. Bathe mabebuya bazohlala eMlazi. Hayi la uhlala khona. yebo Kodwa ezinye zezindawo kwakuama RDP houses akudala. yebo Baze bayakha basuka bayoyakha. Thuzela lendlu ohlala kuyena umuzi kabani. umuzi wama Lalela ke. Ukhona lo muntu oloke buya. Same kinga abhekane nayo is the same problem obhekane nayo. Kunomuntu ozofika ethi phuma emzini wasekhaya ngoba kufanele ngabe uhlala la. Hamba wenda. Thatha abantwana bakho hamba. hayi usewasho Hey. Sengifikile kuwe baba. Uhamba nobani lo baba? Uhamba nobani baba? Sondela la. uNkulunkulu ukuzwile ukukhala kwakho. Iphinduko yakho kumele ngabe uhamba ngayo. Angizwa Iphinduko yakho kumele ngabe uhamba ngayo. isekhaya. Uyishiye ekhaya. Ubufuna ukutshela uKhehlelezi ukuthi ubufuna wenza ngathi angeke ngiyibone. Ngizoyibona baba induku yakho. Uyangizwa ngithini? Lalela baba. Uzosinda enkingeni obhekene nayo. Yebo. Kwakumele lenkingo nayo iqale ngo2006 ngomhla ka7 March. Amen. 2006 7 March. Kwakumele udokotela afika kubamba inkinga yamehlo. Yebo. Hlalani phansi. Uyangizwa ngithini? Ngiyakuzwa. Uma ngilandela la baba uthi uNkulunkulu angifuni ingane yakho ezalwe ngo1992. Yebo. Hey. Una ingane ezalwe ngo1992. 1992. 1992 baba. Kunengane yakho okumele ngiyifune. Yebo. Uyangizwa ngithini? Yebo. Uma silandela la baba khona inkinga eyenzeka kuwe. Angazi noma emtateni wawuhlanganisani khona ngo97 emtateni. Uyangizwa? Angazi yini wawuyihlanganisa emtateni ngo97. Kunosisi okwakumele uhlangane naye wasemzimkhulu noma wangapha emampondweni. Uyangizwa ngithini? Manje ihlangana kube sengathi kube nento ingxoxo enihlanganisayo. Agcine lo muntu engathi uyakhulelwa. Abaleke nesisu sakho. Kunengani engekho la esemahlathini noma ele engekho kuwo ngayondli okwagcina kuhanjwe nayo. Kumanje baba wena uzoba nenkinga ungaboni total emehlweni. Ngelihlo lami. Ngibona induku uloku uhamba uthi ngenduku ushaya kanje. Kunenduku kade kufanele uyiphathe uhamba uthi kukhombisa indlela. Uyangizwa ngithini? Ngoba kwayimanje kunento eyangena eseni lakho yakungena ukuJoja kanje. Iso lakho lavaleka total nomphela. Khuluma ngizwe. Impela ivalekile. Angizwa. Hlelo lodwa. Bona ngeso lodwa. Sakhala kuba uma singakhali uwe yebo sakhala kuba Kwamba noba. uma singakhali
ngisize. Miyekeni. Singaya uma sisuka kuwe singashona uma sisuka kuwe Yes, Lord. sakhala kuba uma singakhala kuwe. Ufuna ngikusize ngani? Ngithola umsebenzi we-permanent. Thela umsebenzi opermanent. Ukuthi angazi noma imali unayo. Khona into eyi-one ade ngizokutshela ukuthi hambe uyithenga lapha. Into yokuthiwa isikezo. Yebo. Ungithengela isikezo. Uzoba nayo imali. Ngayizama. Hamba uthenga isikezo uze la ubuye uguqe la. Lapha naphansi. Njengamanje uNkulunkulu njengoba nikhona la ungibizela abantu abawu7 okumele bathule ubufakazi ngegama lami endaweni. Bawu7 abantu engithunywe kubo. 7 only. Angazi noma abantu abadala noma abantu abanjani. Kodwa bawu7 abantu abayosala bethula ubufakazi ngegama lami. Sengihambile. Nonke ngoba nizela abantu abaxakeke ngempela bawu10. Lithi iBhayibheli uJesu mayehleli nabafundi bakhe uthi ukhona ozongiphika kathathu udeli ngakakhali. Bonke bayihluphe enhlizweni zabo, bonke bayibuza. Omunye nomunye wathi ngabe kuyimi na Nkosi. Nomunye wathi ngabe kuyimi na Nkosi. Ngizothi kunina namhlanje Umlazi. Ikwa AA la. Abantu abaze enkonzweni la ngokuhlupheka ngempela bawu10. Angazi noma umunye wabo noma umunye wabo. Bathi bawu10. Uzosizakala mama yezwa. Uzolala ebusuku nabantwana bakho bazolala. Ubuhlungu odlule kubo. This year it is your year. Unyaka wakho. Inhlungu odlule kuzo inyembezo oyikhalile. Ngizizwile futhi ukukhala kwakho nguzwile. Namhlanje ngoba ngizela omunye wabo. Okufika abantu abadala bakini bathi hamba Khehlelezi. Ngoba lo mntwana uhluphekile. Injabulo unayo ku relationship awukazi waba nayo. Uyangizwa ngithini? Uyangizwa? Kodwa this year khuleke kakhulu ungabhiki papa. uNkulunkulu uzokuzwa futhi usekuzwile. Apha amanzi akho. Wakhephi lawana. Sondela baba. Abang patela ma product. Ayakuphika mawukha lamanzi isigubhu oqala wasikhelela sokuqala ilesi bekungekho kodwa uqale wakhelela lesi wabuya wanezelela ngalesi
La ungawasebenzisi lawo. Noma singaphisana ngawo. Ayakuphika lamanzi. Nanka amanzi azokusebenzela. Nakho azokusebenzela ngoba kumele ushise impepho. Maye imali unayo na impepho engiyifunayo. Impepho yezima. Uyishise lempepho. No mama wena uphethe leli ticket lakho. Yebo le mpepho le. Cela uthenge le mpepho le. Uyishise ushise le ticket lakho kanje. Khuluma mawuqeda thathe lo mletho wale yampepho. Ugcobise la. Uzwini? Ebese awuqedi. Omunye umlotha wempepho uthatha ufake entweni yakho okugcoba. Leyo igcoba. Yebo. Gcoba izandla zakho. Yebo. Ngeke lezi namba uyidlale kuze kube kathathu. Kungenzekanga something. Yebo. Ngaba ngiseyena ukhehlelezi. Wena baba. Lo mlotha lo uzothatha ufake la. Ebese uthatha u20 liter umixe sekuyisiwasho sakho leso. Into yokuqala kumele ilunge umuzi okuhlala. Usumdala but umuzi angiwuboni. Awukho. Phikisa uthi Khehlelezi nginomuzi mina sithabathaba. Mina ngithi umuzi awukho. Una umuzi? Awunawo. Into engiyibonile kokuqala, ngibone kuphakama indonga, ngabona kwakhiwe kumuzi. Uba nawo. Number 2, into ezolunga eyesibili kuwena. Ubaba ezansi. Ngikhuluma ngesisoka ngiyahloniphisa. Uzovuka alunga. Uthi mawusendaweni yakho kube sendaweni yakho uzizwe uthi uyindoda. Ngizwa baba kuqaqamba amazinyo kuwe. Izinto zakho azikazi zakulungela baba. Kade wawunikela kade wawenzani kodwa ukaze walungelwa yini. Today it's your day. Wena sisi ngicela ukukunika lempepho mahala. Ngizokunika mahala uzoyisebenzisa nalokho. Mawuyisebenzisa lempepho. Ngicela usebenzise umlotha wayo. Unzwile ngithini? Sisi wami lezi zinto oyifunayo la ila uyoyithola khona. Uzothi mawugquma amakhandlela akho uzobe wakhanyisile. Bese ukhena lapha. Ume ngalezi zinto. Impendulo izawuvela ezulwini. Ngomhla ka4 ngiyakudinga eThekwini. Uzothula ubufakazi. Uzwila ngithi ngizothumela ibhasi la mahala. Wena oqala kumele ufike uqala ungene ebhasini ngoba uzothula ubufakazi. Lalela ke. Abantwana bakho kumele ubenzele ihlahla. Uyayazi into okuthiwa ihlahla. Umsebenzi bakhumbule. Yebo. Ngoba bavalela abazukulu umsebenzi. Yebo. Bapha abazukulu bakho. Abo Noyedwa uphi yena? Zulile umfana. Jesus. Buka inhlanhla engaka ngoba bekufanele ngembeke isandla. Bese kuvuleka izinto. Ngiphethe nazo. Kodwa yena akekho uzulile. Siyomenzela kanjani ngoba la khona njengamanje ukhuluma amanga ngami. La akhona njengamanje ukhuluma ngami. Akazi kodwa ukuthi ngize la ngami. Lalela ngikutshela. Ngiyakuphindela lokho. Mawufika namhlanje umbuzo into eyi1 uyamazi uKhehlelezi. Uzothi mayikuphendula athi ebekhona nje eholo. Uzwile? Kodwa ngolesine ahamba ufaka iCV la ayithi ufuna ukuyifaka khona. Hamba ufaka iCV ngolesine. The very same CV. Ungizwile? Ahamba ufaka iCV. uNkulunkulu ambusise nezinto zakho. God bless you. Wena sisi Yebo ma. kunendoda 1975 ubuzalo Yebo. wathandana nomfana ozalwe ngo1989 Yebo ba. wakhulela isisu sakhe wasiwa sikhipha ngenxa ukuthi wawusaba
Hey. Akukho kufihli ongana kuvela. 1975 buzalo. Isisu wasikhipha isomfana ozalwe ngo1989. Yebo baba. Igama lakhe uPhama. Phama noma Phama. Phama. Uyangizwa ngithini? Njengamanje lo mfana engikhuluma ngayo useMpumalanga. Yebo baba. Njengamanje siswami. Inkinga enkulu obhekane nayo. Indoda yakho yashona. Yebo baba. Ithema ishona indoda yakho uma mezala uxabana nawe. Ufuna ukuxosha nasemzini. Yebo. Ngabo sisi basemzini. Naba bakufuna. Yebo. Wena uyabathanda? Ngibathanda baba. Khuluma iqiniso. Wena uyabathanda manje? Hayi manje ngisabathi. Thank you very much. Hamba hlala phansi. Thengele ikhandlela elibomvu. Siswami. uNkulunkulu uzokusiza uyezwa? Yebo. Uzokusiza futhi ngiyakubona kuzokwenzeka lokho. Yebo. But the question is, ngabe lento yesesigodlweni kodwa. Uke waba uthiwa yini miscarriage noma iabortion? Uthiwa yini lokho? Mengihamba baba bayasho Singakhulumi ngomme uhamba. Wena okwaziyo owakwenza noma okwaziyo wena. Yini? Ngithe ngesilungu kuthiwa miscarriage noma iabortion. Yebo kwenzeka. Sidubule wena. Ngithe mina ngesilungu ngiyabuza. Miscarriage noma iabortion? Kwaba miscarriage. Miscarriage. NgesiZulu yini miscarriage? Ukuphuma kwesisu. Oh, iabortion yini ngesiZulu? Ukukhipha isisu. Oh, wena uthi kuphi kokuyakwenza? Ngiyacindezela khona ngithi uzobona kodwa usubona uhlakaniphile ngiyakubona. Right. Yenza kanjena. Ngithole sisi angathi ungafika esigodlweni uyakwazi kwami? Yebo ngiyakwazi mkhulu. Cela ufike kwami. Yebo. Ungaphathi imali ngizokwenzela nje mahala. Yebo. Ngiyabonga. Umama usekhaya. Inkinga ngeke ngikhulume izinto zakho umama engekho. Ungakwazi ukuza nomama Sunday esontweni eThekwini ekseni. Uyakwazi la ungenela khona isonto lami. Sizoya la kaJoe ngo4. Mhlanje. Kuphi? kaJoe sizoza ngo4. Uba uJoe. Ka kule nkonzo. Oh ngala. Yebo. Gijima kuyomtshela umama ukuthi ngiyakhona. Ngizoba early vele lapha. Mangisuka la ngiyakhona manje. Yebo. Gijima ke hamba ke. Mshiya umngani wakho nalo kade kushela umtshela ame kancane ubhizi. Umtshela uthi siza kuJoe. Khehlelezi. Amakhandlela amali. Awekho. Angithi uyamazi uJoe lo abamshoyo. Yebo. Ngeke uze khona. Hayi ngafika phela. Zama amakhandlela. Yebo. Ufike naye kuJoe. Yebo. Siyabonga. Bantu basemlazi sengiyahamba ngicela ukunichazela la. Niyangibona nonke noma ngigibele phezulu.